Kavuta Kalani. Geto. Ichuba Lanali Chuba Puti. Tiddling. Uyafika lapha ke manje udlake lapha ibhola elihle. Lihle lela bhola. Goro ke leya cross eqhamuka ngapha. On the left hand side sibona phaka manje football. Nangela phaka manje Mahlangu. Phapsa phaka manje Mahlangu ufuna amakhanda ebox nali thuba. Sebenza Kothe. Tiddling. Mkhwali udla lapha igoli lesibili. Uthi unanasela athi ngizwe lapha umdantsonyana. Iyajabula ke lapha manje iSoweto. Idla ke lapha igoli lesibili. Uyabona manje laba khona iSoweto. Nange lapha uKhothezi. Ubamba uKhothezi uba noshintshi. Uthi ke lapha uMkhwali ngeke ngiyeke into enjena. Ngazalwa ngithunywa mina. Uyalithatha lapha uMkhwali ufaka nje phakathi. Nange lapha Makhwali. Shakanye lapha Takalani Makuva uNompempe. Uyishaya lapha okwesibili. Uyishaya okwesithathu. Iyandlula deep Kloof ladies. Ithi nje 3 point team. Vum khona kanje.